liyayikhetha igumgedlela inkosi enkulu ubhombela esitimela samampondo babamkhulu mkhulu omkhulu phakade amen. Aziyekile phela izintombi amakhosazana ukuhlabelela lesi sihlabelelo sodumo, isihlabelelo esisha phela saso Isilo, sokuthi uma sesifika lapha simukeleke kahle. Kodwa akekho osimemile Isilo ukuthi size phela lapha, bonke bayazibuza ukuthi ingabe sizofika kanjani. Uma kungenzeka siphenduke laphayana kwaDube sibuyele emumva, kuzothiwani? Nasiya laphayana kwaMafukuzela Isilo, sihlezi naye uMafukuzela everanda, bafake wona amasudu abo. Uhamba nazo phela izinceku zakhe uSolomoni, uBlose noVilakazi ababehlala khona kwangenetsheni. Bayaxoxa naye uMafukuzela, izinceku lezi zilalele nje aziphawuli lutho. Bakhuluma ngako ukudliwa kwalo izwe lakwaZulu ukuthi lingabuyiswa kanjani. Phela uMafukuzela wayesehambe kakhulu uhambo lwakhe olwalubheke phesheya kwezilwandle, ezama ukukhulumela bona abantu abamnyama ukuthi phela bethole umhlaba. Kanye naye uPhesile Isaka Seme wayezama kakhulu ukukhuluma ngawo umhlaba ukuthi phela abantu bethole isiqeshana, bekwazi ukuthi bephinde befuye belime. Kodwa imizamo yabo yayehluleka kakhulu. Babevinjwa yiyo phela imithetho yenkolo abayithathayo yobuKristu eyayifike nabo abathumbi abayiBritain. Manje kwakunzima kakhulu ukuthi bephinde belwe nabanikazi benkolo ukuthi buyisane umhlaba kubantu. Imithetho yayifike ishayisana. Lokho kwakubiza ukuthi kumele uyiyeke lenkolo yobuKristu kuqala yabathumbi bakho, ebese ukwazi ukulwa kahleke usukhuluma indaba yomhlaba. Njengaye uGandhi owakwazi ukulwela amandiya akubo ngenxa yokuthi wayibalekela inkolo yobuKristu, wabuyela enkolweni yase-India ezweni lakhe, inkolo yobuHindu. Babekhuluma zona lezi ndaba zawo umhlaba benaye uMafukuzela ukuthi ngabe uzobuyiswa kanjani umhlaba ezandleni zabantu. Wabona uMafukuzela ukuthi le mibuzo yeSilo iyamxaka kakhulu, futhi izogcina isiliphenyile ibheshu lokuthi uyehluleka. Wabe sephendula ngokuthi lapha ekuphakameni kunendoda ekhona eyisimanga okuthiwa uShembe. Le ndoda yenza izimangaliso ezingeke zenziwe omunye umuntu emhlabeni. Yaxhuma nesihlalo ingonyama yakwaZulu uSolomon, yathi awungise kuye lo muntu, ngiyafuna ukumbona. Wavuma uMafukuzela, wabe esecela isigijimi wasithumela khona ekuphakameni ukuba siyobika ukuthi ingonyama iyeza emzini wasekuphakameni izobona uShembe. Wathi lo myalezo uma usufika ezindlebeni zakhe uShembe washabasheka, wamemezela ukuthi Isilo siyeza emzini wasekuphakameni, akushanelwe amabala. Zasabalala lezo ndaba zokuthi Isilo sizongena emzini wasekuphakameni ngazo izikhathi zasemini, lapho kwasekuphume khona nezingane zesikole ezase zigijima zilandela imoto yaso Isilo iyongena ekuphakameni, zihamba zihalalisa. Yathi ingena imoto yeSilo, uShembe wayesemile khona ebaleni. Wehla uMafukuzela emotweni kanye naso Isilo nezinceku zaso Isilo. uMafukuzela wabe seyamxhumanisa uShembe kanye naso Isilo. Wathi iyona indodana kaMayekisa lena ebengixoxela ngayo yezimanga. Ukhuluma nje uMafukuzela njengoba bemile ebaleni, abantu bayakhuleka phela, bakhulekela Isilo, bathi wena wendlovu, bayede wena wendlovu.
Sabonakala Isilo Solomon ukuthi ngathi asiphathekile kahle manje sinokufikelwa isiyezi. UShembe wasibamba ngesandla, wasihola Isilo wasiyisa endlini yezitsha eyayisilungiswe kahle, zakhishwa nazo izitsha zayobekwa kwenye indawo. Kodwa umphongolo wesivumelwano kawukhishwanga kule ndlu. Wabashiya kulelo gumbi uShembe kanye nazo izinceku zakhe esayokwenza okuthile. Wathi esabeke amagxathu amabili amathathu egcekeni wezwa sekunuka iphunga likagwayi. Wajika ngokushesha esebuyela endlini lapho kuhleli khona Isilo. Wangena ngesamagundane wafike wababaza wathi, "Hawu mntakadinizulu, ubhema ugwayi endlini izitsha zikaJehova?" Yaxolisa kakhulu ingonyama yakwaZulu. Yathi, "Hawu mfundisi, ngiyaxolisa kakhulu, ngenze elikhulu iphutha." Yawulahla ngewindi lowo gwayi. Wabe seyaphuma uShembe waqhubeka nalokhu ayeyokwenza. Yabe siyakhuluma ingonyama yakwaZulu kubo oBlose noVilakazi izinceku zayo. Yathi, "Kulo muzi kunezimanga zakhona. Ngalesi sikhathi ngehla laphayana emotweni, ngikhulekelwa ngabantu, ngizizwe senginesiyezi esikhulu ngacishe ngawa phansi. Ngisizwe yiwuye lo mfundisi onguShembe ukuthi angibambe ngesandla, ungathi ubebona. Nakuyo le ndlu sengicishe ngawa kuso lesi sihlalo. Angiqondi ukuthi kwenzakalani, futhi angisakuthandi ukuthi uma ngifika kulo muzi ngikhulekelwe." Zafika lezo ndaba kuye uShembe, wababaza kakhulu ukuthi cishe bafelwa ingonyama yakwaZulu. Besizothola igama elibi kakhulu kuba iwile lapha egcekeni ingonyama. Wabuye walitshela ibandla uShembe ukuthi ingelosi imtshelile ukuthi uNkulunkulu obenza zonke lezi manga efuna ukuzibonakalisa kuso Isilo samaZulu. Nakho ukuthi lona phela umuzi wasekuphakameni kwakuwumuzi kaNkulunkulu. Uyena kuphela okhulekelwayo uma ukulo muzi. Uma ukhulekela inkosi yasemhlabeni, okusho ukuthi uyamqhatha naye uNkulunkulu, ngoba kusho ukuthi inkosi yasemhlabeni iyona yesinkulu kunoNkulunkulu. Wabuya uShembe baxoxa naso Isilo. Sibuza phela kuye ukuthi ngabe lelizwe lingabuyela kanjani ezandleni zabantu abamnyama. Wabe seyasiphendula Isilo uShembe ukuthi lelizwe ngeke lisabuyiswa ibhamu kanye nayo imikhonto. Kulotshiwe emazulwini ukuthi seliyobuyiswa uNkulunkulu ngokuthanda kwakhe. Sathula Isilo sibonakala ukuthi asizwa kahle lento eshiwo uShembe. Kulowo mzuzu kunomuntu owayelethiwe owayengakwazi ukuhamba ekhubazekile. Bathi besaxoxa neSilo, uShembe wabe seqhweba ukuthi abamlethe lo muntu ongakwazi ukuhamba. Bamletha bemqhuba ngebhala bafike bamuthi qithi phambi kweSilo. uShembe wabe seyamqhweba futhi lo muntu okhubazekile ukuthi akeze kuye asuke phambi kweSilo. Yahaqazela indoda ngamadolo ibheke kuye uShembe. uShembe wavele wayithethisa wathi, "Wenzani wena uthela Isilo ngothuli? Sukuma!" Waqhuma amathambo sisukuma isinqeke. Saphinde sacishe sawa futhi Isilo esihlalweni. Sibona lo mhlola owenziwa uShembe phambi kwaso. Sababaza kakhulu. Ilapho esasondela kakhulu uShembe sasesimkholwa manje sesimbuzisisa ukuthi kumele senze njani ukuze kubuye izwe lakwaZulu. uShembe wabe sethi, "Hamba uyobiza abeluleki bakho enquma nabo izindaba. Niyothi uma senifikile lapha bese sakha inkatha ndawonye ukuze izwe libuye ngokuthula." Yaphela lapho inkulumo yaso Isilo naye uShembe, neSilo sabuyela kwaZulu. Asazi noma sizobuya yini size ekuphakameni.
nezindunankulu zaso. Takuqeda umgedlela mzulu amafutha omgovu 20 omneswaphathe. Amen.